Uyaziningi izinto abantu ababhekana nazo empilweni, kodwa kugcine kube nzima ukuthola izixazululo zakhona. Kunowesilisa la osibhalele mayelana nomnzima owabhekana nakho ngenxa yesinqandamathe sakhe. Lo wesilisa ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseFrayedi eMondlo. U-Anonymous ukhule ekhaya kubo engane nothando, enenhliziyo enhle kanye nozwelo. Ebeyilast born ekhaya kubo mase kuba yi-first born okusisi wakhe ebemshiya ngo-10 years. Ngo-1994 umndeni wakhe wavelelwa umshophi thizeni lapho khona kusebusika. Umuzi wakhona ababehlala kuwona wawuseduze nojantshi wesitimela. Wathi umndeni ka-Anonymous mawubona ukuthi uphelelwe izinkuni njengoba nje bebotha kubanda, wahamba wolanda amalahle kwaloliwe. Wafika wacosha lamalahle aqinile angamatshe weza wazobasa. Wayebasa imbawula. Ithe mase bebona ukuthi imbawula isikhihliza amalahle amahle bayingenisa endlini. Botha kubuka Anonymous cause wayesemncane yena, abazali bakhe ibona ababemnakekela ezingane. Ke kwathi nje sekade botha lembawula baquleka balala njengoba lembawula iyingozi ngoba kwakungalamalahle lawa ayine-chemical futhi ayingozi kakhulu mawukuthi kufaka ubhestazi. Ke balala bathi zwi. Kuthe nje emva kwe-hour kwanoka umngani kababa ka-Anonymous ababejwayelene na. Wathi mayingena endlini ngaphakathi wafica wonke umuntu elele kuyilembawula le eyayikade balolozela ukuthi belala. Uke wangena wabadonsela phandle ngoba wabona ukuthi imbawula le balolozela ukuthi belala njengoba belala kanje, futhi wayewazi lamalahle lawo ukuthi ayingozi akaloliwe ngoba ane-chemical. Wabakhipha phandle. Unfortunately bashona abazali baka-Anonymous ngoba lento yabenza basuffocate ngaphakathi, kodwa wasinda u-Anonymous kanye nosisi wakhe. Then sema sebeshonile abazali baka-Anonymous, izihlobo zabo zabathatha u-Anonymous kanye nosisi wakhe bahlala khona. Ke baqhubeka bafunda baye primary kwaze kwayilapho khona ukuthi u-Anonymous ufike high school. Anonymous nje bese umuntu osehlakaniphile ngoba naye ebesekwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Uthe mayifike high school wabona enye intokazi okwakuthuzanile. Le ntokazi lena wayithanda futhi waqhubeka eyibingelela njengoba kulesi sikole befunda ndawonye benza ugrade 10 ndawonye. Ukwayishela le ntokazi wayibika kuyona nxa ukuthi wayesehlulekile ukuyibamba ngoba wayithanda, kodwa le ntokazi yakuveza ukuthi angeke izikwazi ukuthandana no-Anonymous ngoba uhleze egqoka izicathulo ezihlephukile futhi neshirt nje i-uniform ayigqokayo yayingayigcolisi le ntokazi. Yayibone ngazuthi u-Anonymous uyangcola. Anonymous uqhubekile eshela le ntokazi kodwa ingavumi. Anonymous ukwagive up ekugcineni masebona le ntokazi ethandana nomunye umbhemi ekhaya kubo nje babe rich. Lo mbhemi lo wayefika ngemoto esikoleni. Anonymous ukwaqeda isikole. Uthe mayiqeda isikole waqashwa eBox khona la eFrayedi. Njengoba nje esebenza la eBox wasebenza nje izinyanga. Uthe ngelinye ilanga ezizwa nje phethe umkhuhlane wahamba waya kwenye ifamasi khona la eFrayedi. Uthe methi uyafika kule famasi qhamthusha uZanele. Kwajabula kakhulu Anonymous ukubona le ntokazi lena owayeyithanda kusukela esikoleni. Kwakhuluma noZanele wamkhumbuza ukuthi umthanda kangakanani futhi namanje usamthanda, kodwa uZanele still wavele wayithimula indaba ka-Anonymous. Wamtshela ukuthi yena akamthandi futhi angeze kwazi ukuthandana nendoda esebenza esitolo na uZanele besebenza esitolo. Anonymous lonto yamphatha kabi kakhulu. Anonymous ukwasebenza la eBox kwaphela 2 years. Wacabangisa lokuthi ongcono akahambe yoqhubeka nezifundo zakhe njengoba nje esikoleni wayenza imaths futhi wayenephupho lokuba u-engineer. Ukwahamba wo-register kwenye college khona eFrayedi ebizwa ngokuthiwa kusemthashana. Ukwafundela ugesi enze IE. Wayimisela futhi wenza u-N1 kuya ku-N6. Uthe nje mase senza u-N6 isikole sabafunela enye apprentice eThekwini yokwenza i-trade test. Nakanjalo wahamba wayeThekwini wenza i-trade test wayithola futhi wayiphasa. Uthe nje mayibuyele eFrayedi waqhubeka wafuna umsebenzi waze waqashwa kwaloliwe kwa-Transnet. Uthe nje mase sesebenza kwaloliwe wabona ukuthi kusasa lakhe liyaphendleka futhi waqala wakha khona la ezihlobeni wathenga nemoto. Impilo yakhe ibisisi smooth njengoba nje esakhile. Ukwaduma nje endaweni njengesibonelo sengane ekwazile ukuthi isize izifike kulesimo lesefike kusona ngoba naye besebenzisa i-effort yakhe ukuthi efunde kanzima. Izihlobo bezimsiza lapho nalapho futhi beyindoda ekhuthele. Uthe nje ngelinye ilanga Anonymous eyihlalele ekhaya kubo wathola i-friend request kaZanele.
Uthe methi uyamconfirma ayibaqala baxoxa uZanele embingelele beyixoxela. uZanele ukwacela iadvice kuAnonymous wamtshela ukuthi ukhulelwe njengoba nje ukhuleliswe umphathi wakhe. Umphathi wakhe uvele kwathi mase semtshela ukuthi usekhulelwe uZanele wavela umphathi wamxosha. Manje befuna iadvice ukuthi enze njani, mhlawumbe eye kwaCCMA noma nje vele ekhohlwe ilo mphathi wakhe. Kodwa Anonymous ukwakuveza ukuthi yena namanje usamthanda kakhohlwe lo mphathi wakhe, yena uzomnayekela kanye nengane. Na kanjalo ngempela uAnonymous wakwazi ukuthi eyinayekele lentokazi uZanele, wayikhipha futhi ekhaya kubo, wayeyifunela umqasho njengoba uZanele bekhala ngokuthi ekhaya kubo bayamthuka njengoba nje waphiwa ubaba wengane. uZanele kwahlala emqashweni erentelo Anonymous. Ngelinye ilanga Anonymous ebuye emsebenzini njengoba nje emsebenzini bebejikiswe mawukuthi izitimela yiwile. Wabuyela emqashweni kaZanele, wathi methi uyafika wafica uZanele enendoda la emqashweni. Uthe methi uyavula njengoba naye wayenokhiye wakhe ngoba waqale walalela wezwe ukuthi kunabantu abakhuluma ngaphakathi, wavele wavula. Uthe methi uyavula wafica benqunu le ndoda azama ukugqoka fathi. Mayigqoka le ndoda njengoba nje Anonymous emangele, le ndoda yaqala yamshaya. Uthe nje naye besalwa kanjalo le ndoda vele ehamba yothatha umese eyitsheni yamgwaza kabili la engalweni. Njengoba nje yamgwaza wavele waphelelwa amandla Anonymous wawaphansi. Uthe nje kusenjalo uZanele wavele wathatha induku yegalofu eyayisendlini washaya le ndoda kabili ekhanda yashona njengoba wayisha nje enhlafuneni. uZanele kwaphuthuma wabhandisha uAnonymous la engalweni ngeskipa njengoba nje wayesopa. Ukwacabanga uAnonymous ukuthi akavele engene emotweni njengoba sembhandishile ephuthuma eclinic. Nangempela waphuthuma eclinic, bafike bambhandisha wabuya. Uthe methi wabuya la emqashweni endoda leni ishonile ekhala uZanele njengoba eyishaye ngenduku yegalofu. Ke bacabanga ukuthi bazokwenza njani. uAnonymous waqhamuka nesu ukuthi le ndoda ihambe yofakwa komunye umfula okwanyusi. Kodwa uZanele wavele wathi le ndoda lena ayihambe iyogqitshelwa nje straight ekudeni njengoba nje kulomfula lo ingasitholakale futhi bebanjwe ukuthi ibone. uZanele uke wabashonga le plan yakhe, wathi nje abangene emotweni befayele isidumbu lesebhuthini beyosigqibela ekudeni. Na kanjalo Anonymous kwafika ekhaya kuba futhi wathatha ifoshela khona ebusuku bahamba bayigqibela le ndoda lena kwaphela nje kanjalo. Futhi uAnonymous wayibukeka ekhathazekile ngalento, kodwa uZanele kwakumjabulisa lokhu ukuthi bayigqibile le ndoda futhi imfihlo yabo isecure, angeke beze beboshwe. Then ikhamba isikhathi uAnonymous wacabangisa lokuthi ongcono akavele athenga umuzi kuze bezohlala bobabili bebe umndeni ojabule. Nangempela uAnonymous wathenga umuzi owawuthola wawubhala ngoZanele. uZanele wajabula kakhulu ukuthi ubhale ngayo umuzi futhi uyamkhombisa ukuthi uyamthanda. Then ikhamba isikhathi walobola uAnonymous, elobola uZanele, bagcine sebehlala ndawonye. Nje mase behlala ndawonye yonke into yaba right, wateta uZanele baqhubeka bawumndeni onethezekile. Njengoba nje sebehlala la yabahlala nje isikhathi eside kwaze kwayilapho khona uZanele veza ukuthi yena usefuna ukusebenza, ukhathele ukuthi evele ehlale la endlini, ufuna ukuthi besizane kanye noAnonymous ngeindleko nje ababhekene nazo, hayi ukuthi kube uAnonymous kuphela okuyena oprovider, uyamcabangela umuntu wakhe. Na kanjalo Anonymous wamfunela uZanele umsebenzi, wamqasha eTransnet lapho wayesebenza khona, wamkhulumela nenye iHR, waqashwa as igeneral worker. uZanele ukwasebenza yonke into right. Kodwa nje kuthe emva konyaka ngelinye ilanga uAnonymous ephuma emsebenzini ukwafica uZanele enendoda endlini ekamerweni. Eyilonto yamphatha kabi kakhulu ukuthi kwenziwa yini ukuthi eqhubeke emchithele njengoba nje sebedlule into eningi kangaka. Kodwa uAnonymous wavele wangalwa, wavele nje wathatha amadocument wabuyela emsebenzini. uZanele instead of futhi exolisa, akaze exolisa, kodwa wavele watshela uAnonymous ukuthi yena akaze ezemthanda, kahle kahle wayemzwela, ubuyelene yena nobaba wengane yakhe lo ebewumphathi epharmacy. Eyilonto yamphatha kabi kakhulu Anonymous ukuthi akaxolisa uZanele futhi ukhuluma amazwi anjena ekubeni wrong. uZanele ukwalanda usisi wakhe emakhaya, weza wazohlala bahlala khona naye la emzini wakhe. uAnonymous lonto yamphatha kabi ngoba kwakhona ukuthi elanda usisi wakhe akaze ezekhulume na inqumo nje bese seyithatha nje yedwa, kodwa ebebekezele ngoba uyamthanda. Kuthe ngelinye ilanga Anonymous ebuye emsebenzini wafica usisi kaZanele ekhala.
wabuza ukuthi kwenzekalani. uZanele wavuka ngolaka wathi wena udlwengule usisi wami omncane. Anonymous waxakeka ukuthi umdlwengule nini, kodwa ba-insist bathi kuzomela ukuthi aboshwe Anonymous ngoba udlwengule usisi kaZanele omncane. Kanjalo uZanele wafonela amaphoyisa, afika amaphoyisa afike amthatha u-Anonymous. Anonymous baqala bamgcina e-holding cell futhi nakhona wayenethemba lokuthi uzophuma, kodwa wabona kuhamba isikhathi wabona ukuthi lento le serious ngoba wayeyitshela ukuthi yena after ingane isihloliwe kwatholakala ukuthi akayiraphanga uzophuma yena la ngaphansi. Kodwa kuhamba isikhathi lokho athenda kwaze wafika lapho khona ukuthi uyagwetshwa. Waxakeka futhi lonto yamphatha kabi kakhulu ukuthi kanti umthetho usebenza kanjani. Ube wagwetshwa wahlala isikhathi eside ejele, usisi wakhe elokhu emvakashele. Ke kwathi ngelinye ilanga nje usisi wakhe efikile wamtshela ukuthi akahambe yomlandela impahla zonke. Ufike elanda impahla emzini wabo eyiqoqa. Lapho kulozo impahla uzothola ikhadi lasebhenki, kuzomela ukuthi akhiphe yonke imali esebhenki ukuze bevulele ibhizinisi nosisi wakhe u-Anonymous abakade befisa ukulivula lokudayisa amaqanda, imbuzi kanye nezinkomo. Na kanjalo usisi ka-Anonymous wenza kanjalo ebhenki, wakhipha imali waliqala leli bhizinisi futhi laba yimpumelelo. Then ekuhambe inyanga nje isikhathi eside wagcina uZanele sengasa-attend kanye nengane yakube enkantolo. Icala laze lachithwa emva konyaka bamkhipha Anonymous. Uthe nje mayiphuma Anonymous wavela wadecide ungabuyeli emumva emzini wabo. Wavela wadecide nje ubuyela kusisi wakhe waqhubeka naleli business. Anonymous uke wezwa ngandlebenye ukuthi uZanele washayiswa imoto wakhubazeka njengamanje usehamba nge-wheelchair. Uke wangayinaka lento futhi wangabuyela emumva wayobona uZanele njengoba wamhlukumeza kangaka nje wangena ejele njengoba wayazi ukuthi uAnonymous yena akaze ezemdlwengula usisi omncane kaZanele. uAnonymous ukwaqhubeka nebhizinisi kanye nosisi wakhe baqhubeka waze wathenga umuzi uAnonymous ngoba izinto bezimhambela kahle. Then uthe uZanele mayeza ukuthi uAnonymous usengaphandle, uZanele wavele wafika lapha babehlala khona. Wafika sezothi ufuna ukuthi bebuyelane futhi ufuna u50% njengoba nje babulala loya muntu loyana bahamba bomgqibo. Anonymous wakuveza ukuthi yena akusiyena owasha le ndoda ngegalofu, kodwa wathi uZanele uzohamba eyotshela amaphoyisa ukuthi benzani. uAnonymous ukhathazekile njengamanje njengoba nje uZanele ufuna ukuthi bebuyelane, bebuyele emzini wabo, kodwa akakufunda futhi uyamthreatenisha ngokuthi uzoya emaphoyiseni mewukuthi ababuyelani. Yena usamthanda uZanele, ufuna ukuthi bebuyelane. Anonymous uthi akasamthandi uZanele, akasamthandi ngento owayenza futhi akayiboni ebuyelana naye, kodwa uZanele yena ufuna ukuthi bebuyelane futhi emnayekelo Anonymous njengoba esehamba nge-wheelchair, phinde futhi uthando lwabo libuyele esimeni. Anonymous akazi ukuthi kumele enze njani, ufuna iluleke eziqondile ukuthi engenze njani kulesi simo lesi abhekene naso njengamanje. Kuyena kuqala yini emaphoyiseni eyoyireporta njengoba nje emthreatenisha uZanele ukuthi uzohamba emaphoyiseni ephinde futhi ebuyele ejele elahlekelwe yiyo yonke intana. Anonymous akazi ukuthi kumele enze njani, akafuni ukubuyela ejele njengoba eyibonile impilo yasejele noma nje ehlala isikhashana. Ngiyacela kuma comment ukuthi nimluleke Anonymous ukuthi engenze njani lesimo lesi abhekene naso, abuyelane yini noZanele kuze bemboze lemfihlo lena bayenza lapha babulala khona lo mlisa. Ngiyacela niqhubeke like, subscribe, niphinde futhi nicomment, ni share. Ngiyabonga.